amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina. Saphinde sahlangana futhi babukele emakhaya umsebenzi kaDr Dube la futhi akhona abalaphi bendabuko besichazile ukuthi umlingo yabo wenza kanjani. Namhlanje-ke babukeli size simtshengise simkhombizise futhi ukuthi cha siyeza laphayana eKalfontein eKapa lodumo babukele emakhaya siyeza umkhulu uDr Dube uzobephethe okuningi okuhlukahlukene imithi eminingi ehlukahlukene gijimani ngobuningi benu nisondele laphayana eKalfontein kwamakoti isigodi sakhona kwamakoti istophi babukele emakhaya ufike nje usufike ngakhona noma usondela noma ungakosuku babukele emakhaya ufone siyakwazi ukuthi sikuphendule sikudale sinikeze ama direction noma ilocation yakho ku WhatsApp ufike qazasa ningakhohlwa ukuthi futhi umkhulu uDr Dube babukele emakhaya uyakwazi ukuthi akuposele impahla yakhe ifike la ukhona iphasela lakho noma ngabe ukuphi liyakwazi ukuthi lifinyelele kuwena. Mina-ke ngumbono kaDube isibongo babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi niphinde nisijobe nithi shwi laphayana kwelami ikhasi khona la ko-Facebook ni-like ni-subscribe futhi nakhona kwezomdabu babukele emakhaya la ngenza khona iy'bukayo njenganalezi ningakhohlwa nina ukuthi nifike ni-like niphinde ni-subscribe ngoba lokhu kuzokusiza kakhulu ukuthi uma ngifaka enye video entsha ikutshene ifoni yakho ukuthi kukhona into entsha futhi engiyenzayo ngale esiphinde yangena uphinde uphuthume uhambe uyobuka babukele emakhaya nibuke zona lezi ey'fana zona lezi esiphinde simamukele-ke umkhulu siphinde simamukele naye ohlelweni lakhe unjani mkhulu sakubingelela mkhulu. Ya siyaphila-ke balaleli. Yebo mkhulu. Ngithi ake ngiphinde ngigcizelele ukuthi ngomhla ka-1 June yebo ngizobe ngise-Cape Town eKalfontein esitobhe kaMagojana. Ya kuthi-ke ngomhla ka-4 ngibe ngiseGoli-ke sengidlula ngibe ngisegoli. Ngiphethe izinduku zami ngokujwayelekile inhlezi ngiyiphethe nezinye futhi ezintsha engizobe ngiqala ukuyiphatha. Yebo mkhulu. Entsha nje engizobe ngiqala ukuyiphatha sidonso esebenza ngekhanda lesikabhu. Yebo. Yona-ke uyigqiba esangweni uthathe lo muthi-ke engizobe ngiwunikona nje into engangesipunu nje bese uyifaka la emlonyeni wesikabhu. Yebo. Ukuphela-ke akukho okunye obuye ukwenze. Ngabe usuyagqiba-ke uthi uma usugqibele-ke usushiya kanjalo siyodonsa-ke le mpahla siyodonsa-ke nje one way. Iminyaka mhlambe o-3 idonsa le mpahla le ingapheli ingasheshi futhi kuphela iyahlala kodwa ke ngoyigqiba-ke uyakhuluma phela usho ukuthi yini oyidingayo ufuna imali ufuna ama-customer angene ufuna inhlanhla ya ngoba idila nemali. Yebo. Hhayi ukuthi mhlawumbe idila nezinto ezinye ey'bhedayo cha idila nemali nama-customer akho lawo osuke wafuna ukuthi makangene ingenisa abantu. Yebo mkhulu. Ekhaya idala inhlanhla ekhaya. Yebo. Yileyo-ke ngizobe ngiyiphethe bese ngiyawuphatha futhi nodumba kaSibumbu. Udumba kaSibumbu ngizobe ngiwuphethe ngoba phela uma ukuthi uphethe udumba kaSibumbu cha insizwa yona hhayi ayikhathazeki kakhulu iyaqona. Yebo. Ibe yiso-ke hhayi iyayithola intombi uma uzoyibambelela ngentombi hhayi that's number 1 ungayisabi kodwa intombi uyibambelele uyibheke esemahlweni ngoba phela uyakhathwa. Yebo. Nala emashini. Yebo mkhulu. Ngizophatha futhi nomseshi. Inkunzi le edume kakhulu okuthiwa umseshi ngizime ngumphethe umseshi. Yebo mkhulu. Ngumphathi futhi nongane zona lakho gogo. Yebo. Zikhona nje induku engizobe ngiyiphethe eziyimbiza eqaqayo umuntu. Kodwa ikakhulukazi engiyiningi engizobe ngiyiphethe nje yilezi zokudonsa. Yebo mkhulu. Ey'donsa inhlanhla ey'donsa imali ey'donsa ama-customer. Unemoto yakho siyakwazi ukuyiqinisa imoto yakho. Unetekisi yakho siyakwazi ukuthi abantu bangene bayithande itekisi yakho iqashwe. Yebo mkhulu. Sizobe siyiphethe zonke lezo nduku lezo. Ya lezinye-ke nje ey'ningi ngoba phela hhayi phela isikhwama sobe sigcwele. Yebo. Yebo emikhosini sisho njalo-ke. Ake ngibuze ngalowo mkhulu esiqale ngawo wathi umnikeza umuntu mhlambe wona iminyaka iba 3 wona mkhulu uyawuvuselela yini mhlambe uma sesehlile mhlambe igalelo lawo ukuthi ubone ukuthi engathi usushona phansi manje mkhulu uvuselele yini umuntu uthathile. Yebo uyovuselele kulo emva kweminyaka emithathu. Yebo. Usuyayiphinda futhi uyivuselele induku yakho sekubuwena-ke phela. Yebo mkhulu. Ya ibisiqala phansi-ke uqhubeka isebenza. Yebo. Ya.
Uthe mkhulu lana usebenzisa ikhanda lesikapu. Yebo. Uyakhamisisa nje umlomo. Umlomo bheke phezulu mase ufaka umuthi. Yebo mkhulu. Yawona-ke lo muntu uzokhuluma kona-ke usho ukuthi ufunani, enye ufunani, yonke into oyifunayo ekhulumayo izokwenzeka eqondene kodwa nama-customer kuphela. Yebo mkhulu. Hayi siyaqhubeka-ke. Isidonso mkhulu eqondene nokwenza imali. Kwaphela abanye abantu khona izinto ey'shiswayo. Yebo. Mhlawumbe wena uyayikholelwa uyayisontela awufuni ukuthi ukwaziyo ukuthi khona izinto owenza ngazo noma esitolo sakho. Yebo. Kanti lena yinhle ngoba uma uyibekile ibekile izenzela yona ulokhu ushisa ulokhu ukhuluma njalo awulokhu futhi ukuchela phela leyona nje uyibeka phansi ize iqhubekela yona ikhuluma. Ihlukile lena mkhulu nesiphakamo sey'gusha ihlukile le. Hayi ihlukile hayi sona isiphakamo isidonso lesi yebo. Isidonso into edonsa abantu. Yebo mkhulu. Bangene ekhaya. Yebo. Lapho-ke la ikhona injalo-ke. Okay mkhulu. Kunje phandle hayi ikhaliphile nayo ikhaliphile. Idonsa abantu bagcwala endaweni yakho mose. Umuntu onjengethaveni nje yena mkhulu uyakayithathe la mefikile kwena idinga le mkhulu. Ithaveli, isitolo, uyinyanga, uyisangoma nje kuyafana. Yebo mkhulu. Iyadonsa lapho la idonsa khona ithanda khona impela lapho. Mawunethaveni. Ithaveli, isitolo. Ungabe ukushisa izinto lapha phambi kwabantu. Uma uyibeke yona nje uqedile ungetholo uqedile impela. Yebo mkhulu. Uyigqibe esangweni. Gqibe esangweni nje kuphela. Phelile. Yebo. Abantu bazohamba phezu kwayo. Siyadonsa kuyaqhubeka njalo nangakusasa kuzobe kunjalo. Yebo mkhulu. Siphinde sibuze kafishane la mkhulu. Umuntu uma ethatha mhlawumbe udumba kaSibumbu mkhulu, yini enye akamele ayenze mhlawumbe ephoqelekile ukuze ezokwazi phela ukuthi uma ekuthinta mhlawumbe ubone yena yedwa ungagcini mhlawumbe usugijima usubona noma ngabe ubani oseduze kwakho. Leli bhodlela likadumba kufanele ufake umchamo kancane. Yebo. Noma ungafaka nje otheni kamentshisi uchamele bese ufaka phakathi. Yebo. Uhlale phakathi. Khona lo muthi lo uzosebenzela wena uqondane nawe usebenzela wena owakho. Yebo. Ungathi uma uthathe omunye untshontsha nawe umsebenzele. Cha akuba owakho. Ukuze ukuthi nalapha futhi amandla kuba awakho lo wakhathile. Yebo mkhulu. Entombeni. Yebo. Wenze kahle umkhumbuzo ukuthi la ile ndawana nje ufuna umchamo lapha. Yebo. Ukuze iphenduke wena uma uzoyisebenzisa nje njalo cha ngeke isebenze. Mase ukhathe ezandleni mkhulu. Ukhathe ezandleni mase uyamthinta umuntu. Yebo, umthinta wasamdlalisa, umthinte ungasakumbrasha, ungasakummasaja noma uyathinta nje ushaya uthashe emva kwalokho sekulungile. Cha, njengesoka nje. Yebo. Uma likhuba lentombi likhuluma kahle, lihleke kamnandi, lidlale kamnandi, lidlalise intombi. Awumala vele uthi chash sokuyikona lokho cha akhola lokho. Yebo. Dlala, khuluma njengesoka izolunga lento. Kodwa wena uma uzothi chash uqhumusa uyabaleka akhola lokho. Yebo. Idlalisa intombi ukhulume lentombi kahle uyithembise lokhu nalokho. Uyincike kahle. Hayi ukuthi manje sengiyakuthinta ngoba phela abanye bathi ababonanga kahle umuntu uthinta ebaleka ngoba naye vele uyisabela intombi. Baningi abantu abasaba intombi-ke vele kuyaziwa lokho. Yebo. Khuluma nentombi kahle uhleke kamnandi ukhuluma isoka. Entombini phela kufuneka amasoka akhulumayo hayi indaba yeshimane hayi cha akuthi ngonakho uphethe lo muthi uyima uyishimane hayi ngeke uzolunga impela. Yebo. Ngoba kuyafana ukuthi uphethwe ugodo nje. Okusho ukuthi yona le mpande ilekelela lapho. Umuthi noma imuphi ulekelela entweni yakho oyenzayo. Yebo mkhulu. Hayi ukuthi umanike usuke uhlala ngwanakho umuntu cha usiza wena entweni yakho nawe oyenzayo. Yebo. Wena ophambili wona ungemuva. Yebo. Ngoba ngase ufake mase uyayithulela ngeke uzosebenza. Zingakubona intombi cha umuhle kodwa ngeke uzosebenza. Yebo mkhulu. Umuntu uhambisana nawe. Ake ngibuze futhi la mkhulu kokugcina sesovala nje ngenxa yesikhathi mkhulu. Umuntu-ke mkhulu onenkinga mhlambe la othi uhlushwa yipuki. Umuzi wakhe uney'mpuki noma mhlambe unezinto nje azizwayo mhlambe angazazi ukuthi kwenzakalani la emzini wakhe kodwa nje kunento ekhona emzini wakhe. Yini okumsize ngayo noma ukumenze njani umuntu onenkinga efana naleyo? Kona hayi
konke lokho ngokuphethe kona phela ngeke ngakusho konke iningi into engiyiphathayo. Yebo. Into ezibhokile nje into engelutho imimoya esegcikile into engelutho. Yebo mkhulu. Konke lokho ngizobe ngokuphethe ngibe nginako konke lokho. Yebo. Yonke into zobe ngiyiphethe nje siyakwazi ukubethela njengesamba senza yonke lezo yitoli yonke into nje ikhona. Yebo mkhulu. Ngoba ngeke ishokeke yonke into umngane kodwa nje yonke nje sithi nje into yonke ikhona. Okunye ngilonga ukufaka kancane ngakunye kodwa nje konke kukhona. Yebo. Nkosi. Babukele emakhaya nazizwela-ke siyeza eKapa lodumo sihlome sizingovole kanye naye umkhulu uDr Dube uzobe ekhona lapho kanye nalo uhlelo lakho uDr Dube TV. Sofike sishuthe futhi ividiyo sisho ukuthi siyeza nakhona eGoli eGauteng. Babukele emakhaya siphuma siphethe impande umuntu othi siza ngqo nina okwenu ukuthi nivive nilungise nani ngase nikulungise okunjengenkomo zamkhulu ukuze mase efike lapho umkhulu ungafike kube yindaba enhle ngoba uzophinda abuye futhi ngalo khaya mhlambe nakhona kungenzeki njengoba nazi babukele emakhaya ukuthi sike sasho sathi siyeza savalwa yinkinga ezincane sangabisakwazi ukuthi sifinyelele khona ngesikhathi ebesithembise ngaso kodwa siyeza-ke kulesikhathi babukele emakhaya siyanithembisa sothi sobe sikhona okwenu ukuthi nilike niphinde nisubscribe ningakhohlwa-ke futhi ukuthi niphinde nithi jobe ephejini lami mina Mbono kaDube kwezomdabu nifike nakhona nilike nisubscribe and siyaposta iphasela lakho la kumkhulu lifike noma ukuphi la ukhona lifika noma ukuphi la ukhona niyazi-ke mina ukuthi ngisuke ngiphethe iy'nkunzi malanga iy'nkunzi evutha uphondo angidlali kanjalo angibuyeli emuva ngeke uze ungithinte niyazi angiphethe okushaya eceleni babukele emakhaya nokwenu ukuthi nifone nilike and mase sifikile-ke khona le eGrandfontein babukele emakhaya sizonazisa futhi ukuthi sezikhona nilindele nakhona la ko-WhatsApp ey'nkundleni zokuxhumana sizokwazi ukuthi sinithinte nibone ukuthi cha sesifikile mase niyaqala niyenza nani niyasondela nizolanda lokhu enikudingayo. Umkhulu uDr Dube-ke lo babukele emakhaya niyazi ukuthi uyena dokotela wena nimthembayo lona okwenu ukuthi niphinde futhi nikhomente nishare amakhomenti nisize ukuthi nithini babukele emakhaya. Sesiyaphuma-ke manje mkhulu ake sivalelise babukele emakhaya. Nisale kahle balaleli. Yebo mkhulu. Hamba nomantongomane ufambatsha kukhuphuka amantongomane hayi still nodaba uzoza wena ungajahi ukhozi ngenja mfana usekhotha impembe yomini.